Hallelujah. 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 Dumise mbongeni njalo unguJehova ophilayo unaphakade. Hallelujah, hallelujah. Siyabingelela bazalwane ntambama egameni likaJesu, mtshele nomunye to tune in sizwe izwi kaNkulunkulu eliyisinkwa sesizolala. In these days, kulomhlaba esiphila kuwo, we need the word of God more than anything. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi ungiboleke imizuzwanyana emincane sihlephula izwi lenkosi nawe namhlanje ntambama egameni likaJesu Kristu. Incwadi kaJoshua isahluko sokuqala, sizofunda amavesi amabili kuphela. Sifunda-ke uvesi 8 lithi, mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengalokhu konke okulotshiwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Angikuyalanga na? Qina ume isibindi, ungesabi, ungabi navalo, ngokuba nginguJehova uNkulunkulu unawe nomaphi lapho oya khona. Izwi lakho Nkosi, khuluma ngalo namhlanje kuseni ntambama egameni likaJesu. Bazalwane, ngithanda nje ukukhuluma into encane esenhliziyweni yami namhlanje, gcwele nje ukuthi ngikhuleke nani, kodwa ngicela ukukhuluma into encane esenhliziyweni yami masibheka leli zwi, izwi elijwayelekile. uNkulunkulu ekhuluma noJoshua emva kokufa kwenceku kaNkulunkulu uMoses, kungathithi akunathemba lokuthi uNkulunkulu uzolimela yini izwi ayelethembisile kuIsrayeli ukuthi uzobathatha abasezweni lesethembiso. Izwi lenkosi ke lithi uNkulunkulu wabe seqhamuka kuMoses wathi, Moses, ngiyazi ukuthi ubona ngathithi ena umuntu obeyilight phambi kwakho akasekho uMoses, umuntu ebenihamba nibuka kuye, kodwa into ezokwelekelela Joshua ukuthi lencwadi yomthetho ingasuki emlonyeni wakho, uzindle ngayo, meditate imini nobusuku. Bese ethi iphathe, ngicela ukuyigcizelela esenhliziyweni yami, bese ethi uqaphele ukwenza konke okulotshwe kuyo, bese ngaleyo ndlela uyohlahlamelisa kahle indlela yakho uphumelele kukho konke. Ngamanye amazwi, leli vesi nje lona lilodwa linama components, lineyingxenyanyana eziwu-4. Eyokuqala eyokuthi izwi awulisusi emlonyeni wakho, uzindla ngalo imini nobusuku. Okwesibili, uyaliqaphela ukuthi elikushilo uyakwenza. Haleluya. Okwesithathu, ngokwenza njalo, my God, nguwe owenzayo. Ngenkathi lokhu wenza izwi kaNkuluNkulu, iprocess yokwenza izwi kaNkuluNkulu yenza nawe, iphusha nawe to where izwi kaNkuluNkulu will manifest. Bazalwane, ngicela nizweni nayi indaba, uyalizwa, kuliqiniso esingeke silishintshe. Sibaningi siyalazi izwi lenkosi, abanye abakholwa bayalazi izwi lenkosi, baningi nje abantu, iphesenti eningi emhlabeni iyalazi izwi lenkosi, kodwa enye ayifune naNkulunkulu. Lo iyalazi izwi lenkosi, ngoba izwi lenkosi ungalifunda, ungalizwa kuphi abantu belisho, kodwa kuya ngokuthi uqaphelile yini ukwenza elikushoyo. Haleluya. Umehluko uqala ukubonakala bazalwane. Ukuthi izwi lenkosi liyakwazi ukwenza umahluko ekwenzeni noma ekuqapheleni ukwenza lokhu izwi lenkosi elikushoyo. Amen, makholwa. Manje ukuthi uNkulunkulu kuJoshua, "Joshua, this is my word, uzomeditate ngalo day and night. Number 2, Joshua, you will observe to do whatsoever it says you must do." Usethi ke, in doing that, line by line, uIsaiah usho njalo, uthi ngenkathi ulokhu wenza, you are coming closer to ukuthi ena uyiphumelelise, izwi lenkosi likuphumelelise. Angazi noma abazalwane bayangizwa, bazalwane. I'm trying to be as simple as possible. When you are doing what the word of God commands you to do, you are pushing, uziphusha wena, udedela izwi lenkosi libe yi-transport ukukusa ekuthini liphumelele. Ngike ngalalela enye indoda kaNkulunkulu isho something that moved my heart. Ithi ena zonke izinto esiyifunayo nazo zifuna thina, ukuthi ayifuni le version esiyiyona. Haleluya! Le version esiyiyona, ngisho singayithola lezi zinto esiyifunayo, yiyo yona le version esiyiyo thina njengamanje eyokwenza ukuthi zilahleke. Ngamanye amazwi, mzalwane, yonke into eyiconcern yakho, yonke into eyi-heart desire yakho, uMoya kaNkulunkulu namhlanje enhliziyweni yami usho kanjalo ukuthi musa ukukhathazeka ngezinto ey'ngenzekile. Eqinisweni kwasazona, they are seeking for you, but a better you, a you that understands how to do the word of God line by line. Hallelujah! Manje ke mayethu uNkulunkulu kuJoshua, uqaphela ukukwenza konke, mawenze njalo uyohlahlamelisa indlela yakho, uyophumelela kahle kukho konke. Abesethi futhi mawenze njalo, Joshua, novalo liyesaba, uyoyekela nokwesaba, uyoyekela nokutatazela, ngoba uyobe wazi ukuthi the more I do what God has said I must do, I'm coming closer to what I desire, I'm coming closer to the image uNkulunkulu afuna ngibe yiyona. Angazi noma I'm trying to make sense to somebody, kodwa ngiyacela ukuthi namhlanje ukuyithathe lento uyisebenzise. Izwi lenkosi, bazalwane, it becomes something tangible only if usilidedela libe yimbewu emhlabathini weinhliziyo zethu, if lokho elithi asikwenze sik-apply. Upastor Ndiwade ekhuluma into enamandla lana, ethi ena ma silenza emva kwesikhathi, equota iy'ntombi ezilishumi, uma silenza emva kwesikhathi, iy'ntombi ezihlanu lezi zazisiwula, bazane, zashaywa nje i-timing za amafutha, ngoba zabona ukuthi kufanele ziyowafuna amafutha, kodwa zawafuna out of time or out of season. Haleluya! So izwi lenkosi malikudemand ukuthi yenza, uyenza, mzalwane. Izolo ngikhuluma into enamandla ukuthi awunakifa, unaka umoya, uthi uNkulunkulu uthe ngenze ini, wenze lokho, ngoba iBhayibheli lithi uma wenza, ngenkathi uqhubeka wenza, ngenkathi uqhubeka wenza, uhlahlamelisa indlela yakho futhi uphumelele kahle. Haleluya! Ngiyathanda ke namhlanje ngisazokhuleka nabantu, bazalwane, ngicela ukuthi awukuyi-apply lento, awukuthathe lonke izwi oke walizwa, Nkosi yami, izwi liziwe ulishumayezwa, izwi lizilwe ulifunda, izwi lizwe noma kuphi, uthi uNkulunkulu, ngicela uke ngithathe leli izwi leli ngilenze. I want to act in obedience to this word. Hallelujah! Noma beyiliphi izwi uNkulunkulu alicommandile, act in obedience to it. Hallelujah! Uma uacta, ulenza lelo zwi, lenze ngokukholwa ukuthi it is the word of God elikwaziyo ukuphenduka inyama. Hallelujah! Angithi iBhayibheli, bazane, lithi eqaleni bekukhona ulizwi, ulizwe uNkulunkulu enoNkulunkulu. Bese lithi izwi lenkosi in the book of John chapter 1 uverse 14, lithi lowo lizwi waphenduka inyama. Haleluya! Ngenkathi siyasiqhubeka, uNkulunkulu Moya Ingcwele, ngenkathi siyasiqhubeka izwi kaNkulunkulu, silinikeza indawo yokuzinza einhliziyweni zethu ukuthi silenze, silihloniphe, siyasisondela ekuthini silisondeze, siyalidedela izwi ukuthi lisondele ekuthini liphenduke inyama empilweni zethu. Into yokulazi, bazalwane, izwi, umpostoli uJakobe, uJames ushilo wathi ukulazi izwi ungalenzi uyayikhohlisa. Haleluya! Sifike esikhathini la ekhoneni lakho, bazalwane, hayi ukuthi uyoze uyofika esontweni ucothoza, ushaye sengathi wena izwi uyalenza. Ekhoneni lakho, train yourself to do the word of God. Ekhoneni lakho nabantwana bakho, uwedwa la ukhona. Train yourself to do the word of God. Ngoba yizwi kaNkuluNkulu olenzayo line by line, ekugcineni ubone likuhlahlamelisa lezi ndlela yakho ihlahlamele, likuphumelelise kahle. Yingakho uNkulunkulu ethi, "I'm not the respecter of men." Urespect izwi lakhe, ethi, "Mina nguNkulunkulu ongabheki ubuso bomuntu, kodwa ngibheka ukuthi umuntu uma kangakanani ezwini lami." Ngakho ngiyacela, bazalwane, ngisazokhuleka nawe ukuthi kulesi sikhathi esedlula kuso, ngathi uNkulunkulu engafundisa wonke umuntu ongilalele ukuthi lesi isikhathi sokuthi, Baba, izwi lakho yile siyophila ngalo. Izwi lakho alikuba nje njengepoem silikhulume nje, kodwa liyoba ukuphila, liyoba isinkwa, siyophila ngalo, siyolalela lona, siyokwenza lona. Masenza njalo, siyoya sondela eyintweni uNkulunkulu asibekele zona. Izwi lakho, uNkulunkulu, khulekela wonke umuntu omzwayo. Baba, ichaze kahle lento engikhulumayo ukuthi it's your word, Nkosi yami, esingathi masihlala kulo, esingathi masilikhuluma, silenze imihla namalanga, ukuphila kwethu kubonakale kuba ngcono, kubonakale kucaca, kubonakala kufika ecebeni uNkulunkulu analo. Egameni lika Jesu, I pray for that one. uNkulunkulu wami, khulekela naloya ukuthi, Inkosi, umoya wesabo ongabakhona kubantu siyawubhinda ubuye esitheni egameni lika Jesu. Yenza izwi lakho lihlale ligcwale enhliziyweni zethu so that we may not fear anything. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we thank you, Father, and we bless your holy name. UnguNkulunkulu wethu, uyasithanda. Thatha izibongo zonke as we worship you, as we honor you, egameni lika Jesu Kristu, igama elinamandla. Siyakuthanda, uNkulunkulu wethu. Take all the glory egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu, bazalwane, siyamthanda kakhulu. Siyacela niqhubeke nisilandele, siyawajabulela kakhulu nama comment. Siyamthandazela, you are in our heart. UNkulunkulu anibusise, amen.